Bathi umongameli wezwe ngikhuluma ngobani? Ngikhuluma uNgizwe usevele wagadla-ke lapha kuChillies neNdiya. Hey, wagadla wezwakala madoda. Ugadlile uNgizwe kuChillies neNdiya kwazise phela babuyelene phela iy'nkabi lezi-ke emva kokuba sekuphele iminyaka eminingi bahlukana yena uChillies neNdiya. Okay, babuyile-ke bayilungisile into zabo babuyelana bazokhipha-ke icwecwe lapha i-EP. Angingandi kakhulu awuyibukele nansi ividiyo yakhe uNgizwe egadla. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe uphinde ulike. Danke. Wemfowethu, ngiyakhumbula nizongibheka ukuthi ngiphethwe ikhanda nithi ngizogcizelela ukuthi hayi ufa ngempela lo muntu. Futhi wawuselivukana ngaleso sikhathi. Ngithi mina nihamba la imiyeko le yangakithi uthiwa uChillies ephimbela ukubhubha. Ngoba futhi kade wawutataza uChillies neNdiya, iNdiya, Imfezi, amabunjwa. Ukusangana nje. Manje-ke njengoba uthi usuChillies neNdiya again 2022 uyababazi ukuthi phela ngizogileka imanga. Iziphi imanga ezogileka mfezi? Ngicela ungitshele uqiniso ngane ukuthi ngicela ungitshele iqiniso bafowethu ngifuna umsana ukudlala ngabantu. Iziphi imanga ezogileka uChillies? uChillies siyamazi. uChillies kade ethi uyafunda khona manje. uChillies kade ethi uyeka isikole khona manje. Kade ethi ubuyela esikoleni khona manje. uChillies akazazi nje. Ngimbona egida le kubangcwabi.